Hello fellow trans lovies, I'm your girl Lady, bringing you your hottest news. And this video again guys is going to be in isiZulu, and I'm sorry to those who do not understand isiZulu. So zimhambela kahle izinto empilweni uNtencane. Yize kubukeke eshabalala wonke amathemba ngesikhathi kumiswa umenyezelo wengoma yonyaka, kodwa akuzange kumvalela amathuba umculi kaMaskandi ongaconsi phansi kubalandeli kulezi insuku. USenzo Ntencane Zondi kubukeka zimhambela kahle izinto njengoba eseqale nokushelwa izitolo ezinkulu ezifuna azikhangisele. Muva nje uqokwe esinye isitolo esidayisa impahla zomtakabane egateway i-crossover ukuthi abe yinxusa laso. Lokhu kusho lukhulu kuNtencane njengoba ukotini uhamba phambili kubaculi bamaskandi futhi kubhekeka nokuthi ugqoka impahla yamalini. Lesi sitolo saziwa ngokudayisa impahla emba eqolo futhi sidayisa kakhulu impahla yentsha. Yize ethi akayena umuntu okhonza ukuchoma, kodwa uthi uyazifela ngemfashini futhi kumjabulisa kakhulu ukukhethwa yilesi sitolo. Ngivele ngamangala ngithola ucingo kungijabulise kakhulu lokhu. Izinto eziningi ziyavuleleka, kuyathembisa impela. Ngisazoba nomhlangano nabesitolo siyokhuluma ngento eyaphambili, kusho yena uNtencane. Ngaphandle kwesitolo uveze nokuthi kunoxhaso lwemoto abese litholile, kodwa iqatha laphunyuka emlomeni. Ngibe nenkinga yokuthi ngisanda kuthola izincwadi zokushayela, kwasho ukuthi bebe nemigoma nemibandela ebihambisana nale mhlanhla engiphunyukile. Bebefuna ukuthi okungenani kube ukuthi nginezincwadi zokushayela eseziqede unyaka, kodwa akuphelile ngalolu xhaso ngoba lisekhona igaraji, kusho yena uNtencane. Ngenyanga izayo uzobe eshaya ngolunye unyawo njengoba ebhekwe ngabove emcimbini wokujabulisa izithandani kwi-Let's Talk About Life ezoba eProtea Hotel eBramfontein ngomhla ka-14 February. Ngizocula zonke izingoma ezithandwayo kodwa ngendlela ecwebile ezohambisana nohlobo lomcimbi, kusho uNtencane. Ephetha uthe eziningi izinhlelo eziqondene nomculo anazo kulonyaka, kodwa akabi nazo izinsuku eziqondile zemicimbi yakhe. Ukuhambela amanyuvesi ahlukene uthe yikhona okuseqhulwini ngoba yilapho eqale khona ukwaziwa nokwesekwa. So uNtencane is flying high and we wish him all the best. I am out till next time. Love you guys.